uhlelo lesizwe Celebrity Cup 2023. Maskandi versus Gospel. yabo bekuhlelo lesizwe eliquleke njengoba kwandulela kwifinali. Iculoko lesizwe lelo ke eliqeda ke ngempela ke ekuculwa kamaqembu komabili njengoba ngempela ke sekumdlalo ke wamanqamu. Zingayile ngempela ke enkundleni ngempela amaqembu amabili. Awumaskandi ke lapho ozohlangana khona ke neqembu ke lapha leGospel kwamanqamu ngempela emva kokuthi uMaskandi ke unqobe ke ngo2-0 uqumba phansi ke iqembu leHip Hop ekseni kanti ke lapha ke iqembu leGospel lona ke liginqeke iqembu ke leqomu ke nalo ke emini ngamagoli ke amathathu ke eqandeni. Lapho ke esikhona ke manje siko wamanqamu ngempela ama finali ozocacisa ngempela ukuthi ke awubani ke ohamba nesixoxo kanti ke uMaskandi ke inselelo enkulu ke ukuthi ke ngonyaka odlule ke wawukade uyiwinile le ndebe ekufanele ukuthi ke uyivikele namhlanje. Insizwa ke zeGospel ke njenge team efikayo ayifuna ukufika kuzwakale ayithe ifika nje ekseni ayiqumba amadoda ngo3-0 ayicabanga ukuthi ke nakulokhu kule final izofisa ukuyiwina izoqopha nje kumlando ukuthi sithi siqala sifika sithi siqala singena singene nezimanga. Ukubheka nje ngempela kama team esawomapha sopheka ukuthi ngabe sibophele kanjani siqale ngalo ke iqembu ke likaMaskandi awungama defending champions iqembu likaMaskandi ke lapha ka 18 iyona ke insizwa lapha ka uPhilani bese kuthi ke lapha ke khona ke uShonga kube khona ke uNjini kube khona ke uDlaba bese kuba insizwa lapha uGatsheni awukhona uLuve khona ke uJaiva Zimnike khona uNgelovi ukhona ke uKhuzani Dlamlenze bese kuba khona lapha noRedi uMapensela khona ke lapha ukwazi ke ayintsele ke phansi ekandle emahlathi emnyama zibophele kanjalo ke insizwa kaMaskandi ushintsho ngempela emidlalo ababe nawo ke ayilube lodwa asibona ke lapha insizwa ke uLuve ebingaqalanga ke emidlalweni odlule ke itheke ithole ke ithuba kulokhu ke insizwa ke engekho ke uyena ke uNto encane Zondi obethole ke ired card emidlalweni ke lona wokuqala athi ke ngapha ke kweze Gospel ke amakholwa ngempela ke adlale amakholwa akhombise ngempela ke ukushiya iBhayibheli ekhaya awazili ukuzosontelana azosebenza sifuna ukubona ukuthi ngempela khona ke azokwenza noma azokwazi ukuyiphinda lento ayenze ekseni awophele kanjena ke bona 19 uyena ke ungubo bese kuthi lapha khona kumani bongo Zondo uThami Mvelase insizwa lapha umsizi Makoso bese kuba uMenzi Mlangeni anje lapha esenta khona ke uNathi Miya Lungelo Hlongwane Tommy Mcoxted bese lapha kuba insizwa lapha uNtando Dlamini oqoke ujersey number 13 lapha kade ke umzoxolo Rafani jersey number 7 ayinsizwa kuya lena ngempela ke Eastern Cape kwaXhosa ayegileke imanga emidlalweni oqala ke ayishaya kamagoli ke amathathu athi ke lapha eduze kwayo ke khona ke uPuleng Machi oqoke ujersey number 11 ngempela ke umdlalo ke usukile ususukile umdlalo iqembu ke leGospel ke liphetheke igazi ngani la ayilifake lapha kamasokisi ke abomvu ayikhindi ke zibomvu kana nayijezi lapha ke libomvu njengoba ke ubona nje aloko lapha iqembu likaMaskandi lincenga elona ke elifake lapha ke amasokisi ke agqamile lapha ngokuba yi-orange bese kuthi bafake ikhindi ezimnyama kanye ke lapha ke nezikipa zabo egqamileyo ke efana ke namasokisi iyashaka ingoma ngempela phesteni umdlalo ke nje uqala utheke umdlalo ke ungakaqali ke sabona ke lapha ke amaciko asemadala noma kahlonishwa kakhulu ke lapha ke kuona omabili amagender kuMaskandi ke babonile obaba uThokozani Langa obabwashela imhlophe nomama lapha ubuselaphi ebebingelela ngempela bekhomba ngempela kubumbano besho ukuthi ke siuMaskandi ke siyanqoba langapha ke zaqhamuka ke insizwa ke bekhona ke lapha insizwa ke zayiGospel aze beyitheke hayi iBhayibheli silishiye ekhaya siyiGospel siyanqoba
usukele manje kumdlalo ibhola ke lapha nakudlamini anikeze lapha uhlongwane akumanje uhlongwane uyashoshela elifaka manje ufuna lapha insizwa lapha umlangeni ngomlangeni phumile ugoalkeeper ayakhala impepe bathiwa Hlongwane awumdlalisanga kahle ke lapha ke yena ke uphilani ugoalkeeper koMaskandi uMaskandi ke kuzofuna ke uyibheke ngempela ke le team ye Gospel ngoba emdlalweni udlalile ikhombise kuba i-team ke esebenzisa ke ispeed kakhulu mangabe ke ibheke phambili namanje befuna ukubantshontsha lapha bebantshontsha ke ngawo i-counter umdlalo ke umele uhleli phansi lapha ke uphilani sibengene ke bosize lokuqala bamxilonga asikhathi ngala umdlalo oqalile ke sakuyena ke iqanda lapha uMaskandi kanti ke futhi iqanda kwiGospel akwaziwa ukuthi ke iyozala Nkomoni sothi silala obane obekhali shayile ke manje ibhola uphilani phezulu emoyeni manje efuna ngapha lapha uShonga akodwa bemvimba ilapha nakuhlongwana manje ibhola ushiya lapha emuva lensizwa lapha uMiya akumanje unathi Miya onikeze Dumi Mcoxstate akumanje uDumi akumanje konzima ayinikeza lapha ke just number 13 okuyena uDlamini oDlamini manje ushiyeke ngemuva liyeza manje ibuya nayo lapha yona iGospel ayibona bencenga manje uDumi asekenza center ayilise ngale yana uthola bani na awuthola le ansizwa lena ayigqoke just number 5 umvelase akumanje umvelase elibuyisela kuyena lapha uMcoxstate ahlukana nalo ayithi ufuna lapha umzoxolo kodwa engamtholi ake manje bafuna uShonga uzodlula kuMiya na kodwa uyalwina ibhola uMiya uyasikaza uMiya ukhona uShonga eduze kwakhe abuye naye phila uNathi akejikela ngaphakathi uNathi kodwa asibese kunikeza lapha libuya nalo manje iGospel idlala kahle iGospel iyalincenga nje ayijahi abeka lapha edolweni umfaka emlangeni alishela Dumi Mcoxstate akumanje uMcoxstate ethi uthumele lithi ibhola ahambe lo bhola ke lifike selipholile lapha ke kuyena ke uphilani manje ehlukana ngesikhulu esidum anikeza lapha uMapensela akumanje uRich manje uRich eshoshela oyeza uRich alishiye noNjini akumanje uNjini ehlikihla enikeze lapha uDlaba enikeze uRich ufuna ngale uKhuzani bemvimba phumele ngaphandle ke ibhola kudala ke i-throw in yawo ke lapha kuMaskandi nothi kuMaskandi kanti ke futhi nothi lapha ke yona ke iGospel athi ke lana umdlalo wamanqamo amabhinga versus amakholwa ake manje uMaskandi ethi yaphakamisa uRegibel block kudaleka lapha ke i-throw in ayinqanyane enkulu yayo lapha ke iGospel aphosile ke manje lapha Lungelo Vilana akumanje uvi aliphakamisa kuvela amakhanda bekumvelase lokho efika eJivers imnike thisha wentambo ezama ukushaya kodwa ke ibhola lakhe libe lincane lifike ugoalkeeper alishiya lapha naye lapha uMhlongwane akumanje uHlongwane efuna uMcoxstate akumanje uDumi uyabheka uDumi akuveli umuntu bese lishiya lapha nomfoka Miya uNathi akumanje uNathi Miya anikeze lapha umlangeni akumanje lapha umenze ehlikihla uyabheka ethi ufuna uDumi belivimba kodwa nali sekuyona iGospel ngale lilapha kumenze mlangeni akumanje umlangeni bahlikihla ke manje uNathi akushayela ihlombe lokho kodwa ke umdlalo sephansi kakhulu thi sangahlikihla ke manje ibhola evimba lapha uGatsheni lilapha libuyela kuyena uGatsheni futhi akumanje uGatsheni ufuna ayikhona ayibethi yaliphakamisa iGatsheni lingavumi ilapha ke manje singenise center kuyena lapha uHlongwane efuna uDumi Mcoxstate akumanje uDumi khona uluve ethuze kwakhe uyamjika nami amdlulise kancane nje bese lishiya lapha ngaphambi kwamapali iqolo ayithi yazama lapha umzoxolo awumfaka Rafani just number 7 ngapha ke kwiGospel awumzoxolo Rafani insizakale enespeed ayina skill ayaziyo ngempela into yenzayo ke esithuse kakhulu emdlalweni wasemini ke manje ibhola liphumele ngale thiwa ke likhishwe ke iTeam Maskandi lizophosa yona lapha iGospel
ibhola ke manje lisemuva ake manje belizama abayeka lapha egospel lingali yana likumvelase manje baseliboya libe lapha singesesenta lapha lapha kuyena uhlongwana eleshena umcockstead uDumi uyaphenduka just number 10 captain my captain Dumi Mcockstead alibuyisele kuhlongwana uhlongwana uyabheka akuveli umuntu anikeze ngapha lapha unathi Miya akumanje uMiya manje linikeze lapha le yansizwa leyo lapha ugospel ekuyena umzoxolo embeke phansi athi ke unompempe luve awumdlalanga kahle umhlekazi ebhola lapha likena manje lapha ke ena ke uDumi Mcockstead anikeze uhlongwana uyabheka khona yena uDumi Mcockstead anikeze uDumi bemvimba uDumi abuyele emumva kancane alishiya lapha nenseza uDlamini lisengale umvelase ke manje ngathi unikeze uZondo manje uZondo libuyisela kuDumi Mcockstead balincenga lapha begospel likuhlongwana singisesente manje just number 15 aselishaya uhlongwana ufuna ngale ansathola nawo lapha ebethu ufuna ngale uDlamini uNtando limeqe kodwa ke ibhola kuNtando Dlamini kuphela ngaphandle ibhola lapha kuyena oPhelani goalkeeper kaMaskandi ke yena ozoliqala ke manje ibhola eyasho ingoma aphakanisiwe manje ibhola alikeze lapha noma pensela manje orange uyeza ke manje uMaskandi athi aveza athi ufuna ukuza lingafiki lithola lapha uluve efuna ushonga empasele kuthi kakhulu afike lapha ke anqabe umfaka Makoso umsisi athi ke uMakoso lutho it's urgent sifuna ukufaka igenerator la singabi nenkinga ebhola ke manje yona ke egoal kick ugoalkeeper ke lapha ke umfaka ngubo sephethe amabhola kamabili suseleke manje ibhola lapha kunathi Miya akumanje ke uMiya uyabheka unikeza bani na unika uMlangeni akumanje uMlangeni efuna uDumi Mcockstead akumanje uDumi ayalibiza imvimbe ejayiva simnike phumele ngaphandle jaleke i-throw in yawo lapha ke igospel ngathi ke usemanje ayakhomba ukuphuthumana kakhulu isafundana nje igospel ifuna ukunibeka phansi kanti noMaskandi khombisa kuba muhle kakhulu phansi ekwazise ke sewunesikhathi ke uMaskandi ujima ndiyawonye ngempela kumsebenzi ke omuhle kakhulu awenziwe ke izinsizwa ke zikaMaskandi ukuthi ke zidele konke engakwenza ngempela zinikeze isikhathi ke ukuthi zijime ndiyawonye ake manje lapha umfaka Miya ayidlula kuMiya onikeza abani na abenikeze lapha yena lapha uDlamini efuna ngale uMlangeni akumanje uMlangeni uyabiza umzoxolo kwathiwa ke seka offside uMlangeni kwathiwa ke menzi Mlangeni sewuphambi kwezinye izingane abuya ke lelo bhola libekwa phansi manje emumva lapha kuMaskandi lizoqala ke lapha insizwa ke oPhelani ovimbela ke insizwa zikaMaskandi ewe ake manje uPhelani ulibeke phansi uyabheka alo manje ibhola liphakamile bafuna ushonga awushonga lithinta kancane bemvimba ilapha manje kuMiya walthatha futhi abazabalaza ushonga bambeke phansi ushonga akhoze ke unompempe athi ke animdlalisanga kahle ke umfana kaSithole ibhola ke manje libekwe phansi ke we free kick ke yawa lapha uMaskandi ke FC ilungelo ke Vilane uyena ke ozoyithatha le free kick ushayile ke igoli isikhathi ke bewina umdlalo wasekuseni ashaya igoli lesibili uyena ke uNkelo V manje uNkelo V iphakamise efuna amakhanda uqhamuka kodwa ikhanda le gospel phezulu emoyeni manje ayikasuka ingozi iwe lapha kujayiva simnike libeke esifubeni ebese lapha eliweza ulisa ngale kuRich akumanje kumapensela akumanje amapensela ethi ufuna ukhuzani lingafiki lithola lapha unjini bembeke phansi unjini akhoze ke unompempe athi ke hayi ke ngamatshe makholwa hayi akhoze athi awehle umoya ayikhuza ke inceko thanda kuqinisa konyawo ke manje ke inceko
ibhola ke manje ke licishe libe sendaweni ke eyingozi mali lapha ngaphela uma unensizwa ke ayifana noNkelo V nabo ke omapensela engakwazi ngaphela ukuthi zithatheke ziqondase nobuso bamapali khona ke naye ushonga eduze kwalo nakumanje uNkelo V adabu goalkeeper laphunyuka kodwa baphuza ukufika phinde walibamba futhi asehlukana lo ke manje ugoalkeeper esikhulu eSidumo elapha ke manje my captain Dumi Mkhok Stadium uyeza ke manje igospel ufuna ngale manje lapha ke lapho umfoka lapho umzoxolo ayifaka kodwa akho umuntu livundle nobuso bamapali ibhola ke lakhe lapha umfoka Rafani ila ke umzoxolo ngapha kweze gospel kudala ke i-throw in ke ngathi ke kuzokwenzeka ushintsho kwi-team ke gospel bazofaka ke lapha ke insizwa igqoke ujersey number 12 ethi ngizobheka ukuthi ke ubani lensizwa iyaphuma ke intokazi baqale ngayo umgomo ke njengoba usho yangena ke lapha ke lensizwa igqoke ujersey number 12 bola ke manje sokele phumele ngaphandle likhishwe lapha ke insizwa lena ke lapha uTando ke Dlamini ezophosa liphosa ko Maskandi phosile ke manje Jiver simnike athi ke unompempe Jiver awuliphosanga kahle linikeze laba abanye banikhombisa ukuthi ufuna uliphose kanjani ukuze bakulungise bamenzisa ke ama corrections Jiver simnike aloke manje ibhola lizophosa liphosa yona igospel ilapha ke manje kuleyansizwa ke umfoka Hlongwane kweze gospel uthola kumlangeni kodwa akashayeke into encane lapha yena ke umlangeni ahlwana libhola ngesikhole eSidumo yena ke lapha ugoalkeeper yahamba ibhola ngalodwana aleluza aze lafika futhi igoalkeeper ke omunye lapha ke umfoka Ngubo kweze gospel esemumva ke manje ayincanga manje komvelasi elisa ngale yana alethisa sande ungena just number 12 olinikeza lapha namzoxolo Rafani amvimba kodwa bemhlanganisela asale phansi unompempe kodwa athi vuka Rafani uzwele ilapha ke manje ibhola ngale kweze gospel ethi sibone libuya nobani manje emumva ke manje bazama ukuyincenga umvelase lowo athi ke manje benyika nayo lapha ngaphela abayo egospel anqabe ukwazi kodwa liqobe kambi ibhola ukwazi alithathe Dumi Mkhok Stadium iningi team Maskandi emuva ba onside umzoxolo afika ivimbe ngalonto Jiver simnike bese sishiya noShonga athene kamnandi uShonga aphinda athene futhi ashaya intingi anikezela phana uLuve alishiye noVilana libuyisele kuLuve afike kodwa lapha uShonga akumanje uShonga bathi ke Shonga ulivimbeke selingaphandle ngalo ndlela ke ibhola ke akakubuye ke sekuthiwa ke throw in yayo ke lapha iteam ya igospel nathi meya uyena ke uzoliphosa anompepeke umisa umdlalo ngathi utshela umfaka Dubazana ake ngimbonile ngathi ke uyaliqinisa unyawo ukuthi ndoda amadoda umdlalo usaqala ungafuni ukuyithola sewusenkingeni ake manje uShonga alithinta kancane efuna ukhuzana ethola akukhuzani manje ejika indoda akuveli umuntu ake manje ukhuzana eligqoka bese lishiya noShonga ajabulela abantu lokho manje uShonga uyarana ukhuzani amnikeze uShonga usezanini lizophuma lamshiya ukhuba enhle kodwa ke imove i-understanding nje yakhe understanding yakhe ke uShonga ke naye ukhuzani ukuthi uma unginikile ngiyahamba bese nomunye emnikeza futhi akumanje lapha olungelo Vilana efuna ngale uShonga akuShonga manje uyangena nami akutholeke uShonga akuShonga anikeze ukhuzani ayephathi ngesifuba akheke amabhilidi ke elake umfoka Mpungose umdlali ke okwaziyo ukuzipositiona ukhuzani ngoba ngaso sonke isikhathi
uyayithola amathuba emkahle ephambi kwepali lapha esethubeni lokuthi engakwazi ukukora. Engicabanga ukuthi abanye abadlali akubehleli kaningi njengaye. Lokho kusho ukukwazi-ke ukuzipositiona nokuhala nje ukulangazelela ayifuna ukukora. Angimanje umzoxolo uyabangena nami hayi kodwa bese fika unjini ayibulala into leyo ayishiye novilana uvilana enikeze unjini uyaqalaza-ke unjini angifana wamajobe anikeza ungelovi angimanje ulungelo alitiyapete afuna ushonga uyamthola alambe kakhulu ibhola lakhe ushonga goalkeeper-ke aleluse nje liphumele ngaphandle kudaleke i-goal kick. Goal kick ezoshawa-ke isuswa emumva iyona la i-team-ke ye-Gospel. Akuze kube manje-ke isabambene ngempela iqande ngapha-ke neqande ngalena nothi Maskandi kanti-ke futhi nothi laphana-ke i-team ye-Gospel. Kodwa namhlanje khona kumele igobe uphondo. Angimanje ngizoxola bangena ofimba ukwazi wathi kunompempe kwazi usebenziseke isandla asivumelekile ebholeni likanobhutshuzwayo. Kudaleka i-free kick-ke yawo kaMakholwa endaweni-ke ayingozi abe ngaba nomuntu ngempela-ke omuhle onyaweni ayi kungase ngempela-ke bey'thole sebesenkingeni. Yona-ke i-Gospel isethubeni lokuthi-ke ingalithola-ke igoli khona-ke lapha insizwa-ke uDumi Mkhoktata engicabanga ukuthi-ke enye insizwa-ke engicabanga ukuthi inhle lapha onyaweni ekuthatheni-ke ama-free kick khona-ke nayo lapha insizwa jezi number 7 Mzoxolo Rafane ayiphambi nje nobuso bamapali-ke khona-ke le free kick athi sibone-ke Dumi Mkhoktata ayibambe nje kalula ayibambe nje kalula le nto leyo-ke goalkeeper uMaskandi uyabheka akuveli muntu bese lishaya bafuna ukudlalisa kakhulu-ke ngapha-ke ayisayidi-ke lakhe-ke ushonga kanti-ke insizwa lena-ke umfokamiya ngapha-ke unathi nayo-ke ayizibekile phansi izophosa-ke manje uJaiva zimnike Thisha Wentambo aliphosile-ke ibhola uyaphindela buyela kuyena ashabe ngekhanda anikeze uvilane alibambe ngamadolo bamshaya ikhanda uvilane akhuze-ke unompempe ukuthi-ke unyawo lwakho-ke emfoka Dlamini luze kabi kumfoka Vilane ngasekhaya. Free kick-ke manje-ke ezoshawa-ke izinsizwa lezi zikaMaskandi Reggie Mapensela Ndlovu okungena koshaya igoli-ke elokuqala emdlalweni abawinile ekseni just number 11 amuhle kakhulu onyaweni wena azoshaya free kick alisibona zoyenza njani ayishayile-ke manje uzama ugolikhipha kodwa-ke liphume phezu kwamapali bekhuphukile oJaiva zimnike bekhuphukile ngempela-ke Oluve Dubazane eyozama aloke manje ususile iGospel lapha kuDumi Mkhoktata akumanje Mkhoktata edlula walishiya laphana nakamleka umzoxolo manje Mkhoktata anikeza laphana umlangeni akumlangeni manje lishiya naye laphana uNtando Dlamini afike iZaiva zimnike ayibulale kamnandi leyo nto-ke ngeslide tackle bakuthande-ke nabalandeli ayinsizwa-ke zeGospel hayi ziyashesha hayi akudlalwa kuyadlalwa hayi-ke lezi nsizwa ngempela zombili yabonakala ukuthi-ke ayifikanga ngempela ngamanga kufinali zikusebenzele ukufika la aloke manje ibhola liphezulu emoyeni ingxenyeni enkulu yayo lapho uMaskandi akukholwa ukuthi uDubazana ngekhanda alishiye noShonga alibeke phansi kamnandi akumanje uShonga ozonika bana athole laphana unjini abafana bakaSithole afuna uKhuzani amthole limshaya ukuba aKhuzani uthi goalkeeper bantu bakababa asekusele nje ukuqhulela eceleni kancane ekhuba athola ipali lodwa goalkeeper esemva kwakhe ngicabanga ukuthi akambonanga ngempela ukuthi useseduze kanje nebhola lisuke leza ngemuva
lathanda ukusala lamshaya ngemuva uthe saphendukela ibhola anti ugoalkeeper ke usephumile ke weza uzovala ke indawo ukuthi mayiphenduka nje ngiyaliqola Jaiva zimnike phinde futhi kwenzeke iphutha angaliphosi kahle ke ibhola uqoke lapha ujersey number 7 ke lapha ke Thisha Wentambo aliphosile ke manje ibhola alivimbe Jaiva zimnike uthiwa kadlalanga kahle Jaiva zimnike ebize ke abosizo lokuqala elele phansi ke lapha ke insizwa umenzi ke Mlangeni ayiqoke jersey number 9 ngapha ke kweze gospel akuze kube manje ngaphela nothi ke uMaskandi kanti ke futhi nothi lapha egospel ke amathimi komabili ke ayahloniphana akekho ngampela ofuna ukudelela omunye baqaphene bagadele nomunye uthe komunye uya kodwa ebegadile ayilokho kwenza ngampela ke bangayi ngampela ngokuphelele asithembe kodwa ukuthi ke lothi lithambama liyoshona nendoda lothi lithambama khona indoda eyobisikhala ngoba wona owamanqamu namhlanje angu lapha ucoach ke insizwa ukhekhe lapha ke umfaka Msima umfaka Masinga olungisani ebiza lapha uReji ke ezomnika nje ke iyalo ke noma umyalelo ukuthi ke njengamanje yini esifunayo la athi ngapha ke kugospel insizwa lapha ke umfaka Ngubo ugoalkeeper usebizeke lapha ke insizwa lapha umsisi Makhoso wathi ayisondele eduze kwakhe benayo lapha ke umvelasi uthami ukuthi madoda into esiyidingayo la yini nani ke insizwa ngathi ke iyaphuma umfaka Mlangeni ke ngathi ke uyaphuma ngempela umenzi ngathi ke umenzi ke Mlangeni uyaphuma nangu ke bemxhakile ngempela ke bamxhakile ngempela ke esithembe ukuthi insizwa ayilimalanga kakhulu umdlalo kosukile manje aloke manje lingale ke manje ayithemu ke lapha igospel ibithi yangena avinjiwe ke manje ligatsheni akumanje ugatsheni emumva ayihlikihlikihla ugatsheni uyaqalaza alibulela ngesicathulo athi ufuna ngalo umfana wamajobe engamtholi elapha kuReji manje alibeke phansi lapha uReji ayifuna uvilane athole ungelo V akumanje uvilane uyabangena nawe baqonda bemthathela afike udlaba ilahleke futhi ilapha ke manje kuyona ke la egospel emumva aselilapha esingini sesenta ke manje liphethe kuyena lapha ke bekungiyena lapha ke umcockstead alisemumva manje ngale ke manje komalibonge umfokazi Zondo akumanje uZonde boya awuthi wazani madoda anguzonde enza iphutha ayasala phansi indoda onjini ufuna ukhuzani bamvimbe lingafiki ibhola kukhuzani aloke manje lapha ke manje just number 10 Dome Mcockstead yashoshela ke manje lapha egospel afuna ngale insizwa enejubane uyafika ugoalkeeper nam aphume ke ugoalkeeper ugoalkeeper ilapha ke manje kushonga akumanje ke ushonga abuyela emumva akumanje ushonga ufuna lapha ungelo V akumanje uvenikeza lapha udlaba alibula ngesicathulo udlaba efuna lapha unjini ivimba ke unjini ngekhanda aloke manje ibhola asibona sokwelaphi na khona ukhuzani kodwa angalitholi ilapha ke manje lapha jersey number 15 uhlongwane kweze gospel seliphethe ufanje umiya manje alishena uMcockstead asale phansi udlaba aliveza alibhola ngaselibe ingozi ukhona kodwa uReji alelusa ke lapha uReji aseke la uphumela ke ngaphandle yabuya ke manje seli goal kick ayizosuswa ke iyona ke lapha insizwa awuphilani kwezika Maskandi goal kick manje lishayile ke manje ayiphezulu manje emoyeni amakhana kuvele igospel ithole uReji akumanje kuMaskandi usoshela bafuna ushonga bayamthola akumanje 18 unikeza ufuna lapho ukhuzani unesikhathi sakhe khuzani wa receive bamcina waflathela ipali lapha ukhuzani kodwa lathathwa ke ifile ke manje ibhola kaMaskandi aphumeleke ngaphandle ke ibhola dala ke i-throw in
uyathola ngempela umfaka mpunga samabhola kokunye ke athi ke usithela ngamanzi emlahlekele kokunye athi ke uyaphuthuma uyashaya kungaqondani nepali angazi ukuthi mhlambe ikuphi mhlambe okufuna akwenze ilapha ke manje umfaka Hlongwane olungelo ebheka manje ufuna ngale bamthola ngale umzoxolo Rafani manje umzoxolo just number 7 umzoxolo ayicela likwepali ayohamba usinda uMaskandi ayohamba usinda uMaskandi akuyona ke indoda icucuzayo ngempela umzoxolo umzoxolo ngempela ke insizwa ke lena ke ayicela ke igospel ke edabuka phansi le Eastern Cape umfaka Rafani ayicucuzi ngempela imikangene 18 yalazi ipali ukuthi lingaphi ake manje bafuna lapha na uRechi othi ibhola ke lihambe liphumele ngaphandle kudaleke yona ke i-throw in yawe lapha ke-ATM ke ye-gospel kuze kube manje ngempela ke iqanda ngapha ke neqanda ngalena not uMaskandi not i-gospel elapha kumfaka Hlongwane ihlokoza ake bangamthathela na kodwa bese belwina be-gospel elapha ke manje emuva bafuna lapha na umzoxolo Rafani just number 7 ebeke phansi kamnandi ayinikeze ayikhona ebethi ke ufuna lapha ke ulungelo match noma upuleng match elapha ke manje ku goalkeeper wenza i-gospel umfaka Ngubo alelo seke liphumeleke ngaphandle akuze kube manje ngempela ke kuze kube manje ngempela ke nothi ke lapha ke uMaskandi nothi ke futhi ke lapha i-team yayo lapha ke i-gospel elapha ke manje emuva muhle umfana just number 6 Thame Miya ayimuhle umfana anikeze labathumi uMcoxted bese lisangale anikeza umfaka Zondo bese lishiya lapha nomvelazi lapha likuphi manje ilapha kuduma uMcoxted akumanje odume enikeze Dume manje lapha uyabheka aphinde balibuyisela kuyena udume ake manje lapha umdlalo osuke ebhentshini ako Jaiva simnika manje balivimbile ulungelo Vilane manje ahlale ngomsebenzi uVilane angadlala egada kuziliwe ake manje uyaza le gospel ayithini gola langadliwe gola langadliwe kwaMaskandi angimanje lapha ukhuza ugoalkeeper ka-19 akambonanga angimanje ushonga uzowenza njani na angimanje ushonga uyabheka akuphumeki ukhuzana umile bamfuna futhi phezulu emoyeni manje liwela akumanje lapha ukuthola ke lapha uluve angudubazana kodwa wazabalaza udubazana azeke lahleka bhola ke seliwele ngapha manje ethemele ke gospel lapha ke manje kuduma uCoxted bemviba bemhlanganisela athi ke uNompempe animdlala kahle uDume ominge inyawo ngapha ke omlungise ucoach uMaskandi kanti ke futhi ngangapha ke ukake umfaka Ndlela ucoach wase gospel ominge ngenyawo ake manje lapha uRechi Mapensela alishiya lapha noLuve athathe futhi uRechi afuna ushonga unespeed uyathola ushonga abangena manje ushonga uzodlula na ake manje ushonga wasala phansi ushonga avuke lapha kumagoso ke athathe kalula alikeze lapha kuHlongwane uHlongwane manje uyabheka bese Hlongwane manje ufuna lapha kuDume leyo uMcoxted manje yaqalaza sibona manje ufuna bani alilethe ngapha ayinikeze lapha ke umzoxolo umfaka Rafani akumanje umzoxolo ehamba nabo bezwa umzoxolo uyaphasana uyamthola lapha manje upuleng match akumanje kumatch ulinikeze ngale ayikhona ifaka lula lonto leyo ayibhola ke lahleke lapha kumfaka Dlamini uNtando ayibuya ke manje naye lapha ethembu ke yaMaskandi likhuzani manje ubheke emuva asingenise center alishena Luve udubazane manje anikeze lapha uRechi angumapensela manje umapensela zama ugoalkeeper isha ngempela ke ashaya zumise sibona ke lapha ke imoto ke i-ambulance singazi ke noma insizwa lapha ke kweze gospel ke ephumile umenzi Mlangeni iyona na ezophuthunyiswa ke esibhedlela ngoba ngibona ngathi insizwa impela
ibikhomba ukuthinteka beyixhakile. Aloke manje ke ibhola lizana lapha iGospel uyena lapha lo number 7 lo ayiphazamisa ukwazi akumanje lapha umzoxolo anikeze ethi uMkokstad alise ngale onside alithuba mambe kalola ugoalkeeper mambe kalola ugoalkeeper uPhilani alibeke phansi manje ongathi ke bekukhona iOffside. Epula ke manje liphansi ke lo shawa ke manje no goalkeeper kaMaskandi alibeka elifaka lapha esingeni center lithola abafana beGospel kodwa manje ngasatshalazo wathiwa ke leli bhola ke libekeni phansi ngisola ukuthi ke kube handball ke alizobuya ke sekuyi free kick ayo ke lapha ngempela iGospel asusile ngesikhole esidumo ilapha amadumo uMkokstad ebulala indoda ayihlala phansi ngezinga ilapha ke manje kuyena lapha nohlongwane just number 15 ulungelo ayikhona bangamdlali kahle lapha na umzoxolo Rafani oze kube manje ngempela ke not uMaskandi kanti futhi lapha ke not lapha ke lona ke iqembu ke leGospel umdlalo ke lona amanqamu ngempela German 2 ke ay celebrate soccer tournament ay final lena ke ngempela silapha ngempela enkundleni ke AW Mola ke stadium eUJ aloke manje ibhola se18 kaMaskandi keeper kodwa Divers imnike anikele ngalo ilapha ke manje kwiGospel ubuya nani iGospel ngane just number 13 Intando Dlamini bese inikeza lapha just number 12 ayithi ayifaka uDlamini akhuze uNompempe nanso ke yellow card ke yokuqala iphuma yellow card yokuqala iphumela ke umfana wamajobe unjini eboke iphumile ke yellow card iphumela ke lapha insizwa ke yakwaSithole unjini kwezika Maskandi insizwa lezi ke isezintsha ke emculweni ke ngoba ngicathi ezeminyaka la eduzane nje kuma 90s ke ekhomba ngempela ukuthi ke uMaskandi ke usawuhambe hambe uqhubeke uma ngempela zisekhona nje uNkulunkulu esayigcinile ifree kick ke manje ezoshawa iqembu leGospel bakhuphukile ke lapha ke umfaka miya ayozama inhlahla bola liphezulu emoyeni ibeka lola lapha na ugoalkeeper alisha wasala phansi goalkeeper liphethe uDumi athi ezama ke ukushaya kude uDumi liphume ke ngale ke eceleni kwepali ebhola ke lakhe lapha na uDumi Mkokstad insizwa ke nayo ke engicabanga ukuthi ke iyona ke ayibibhekwe kakhulu ngapha ke einsizweni ke zeGospel sesibona ke la insizwa just number 7 Mzoxolo ke Rafani yathi ke nami ngikhona hayi ukuthi sicole iGospel akusho ukuthi asikwazi ukudlala ibhola hayi kumanje ngempela ke sibambene akumdlalo ngempela ke ukhomba ngempela ukuthi ayizinto anganye abekuvele kulindelekile nokho uma uqhathanisa ke indlela abadlale ngayo angimanje uvilane bathwala uzama ungena nabo uvilane eshiye phansi indoda ake uyazama na phuma phezu kwepali ibhola yakhe ungelovi